Awu ye Uzimazisa kwakuyintombi encane yakoMseleku kwelasongane yayaziwa yizwe lonke ngobuhle bayo nangokuzithoba. Lokho kwabangela ukuba Izinsizwa ziqhamuka izwe lonke ziyokweshela esigodini sasongane. Awu Zayiqhamuka enhla kwelamangwe ngobengwane nasesigubudu. Wawuzwa nje Kuyileyo naleyo nsizwa ithi ngiyawuke ngizwe abanye bethi mayingangiqome ngizoyilobola ngenkomo zikababa. Awu Konke lokho kuzimazisa kwabadlanga zemuka nomoya. Kwenzeka langa limbele Baqhamuka umfana wembube Wayixoxa le ndaba wathi Simazisa ngicela uthando uwe nkosazana. Waphendula uzimazisa wathi Ngicela ungilinde kancane ngisayoxoxa nosisi. Walo mfana wembube wathi Simazisa uthi angilinde phezu kwaliphi ithemba. Waphendula uzimazisa eqhaqhazela wathi Ngicela ngicela ungisize nkosi yami ungikhiphe nantu ubhedezane nomsingisane. Yey Kanjalo mfana wembube Aweza zasala kanjalo zonke lezo nsizwa. Wobe wobe. Awuchaze mfana wembube Chaza Iyamqoma kanjani mfana Awuchaze wembube Intombi lena Intombi yakwamseleku kwelasongane Yayi sebehlule bonke bonkabami befuna ukuyishada. Awuchaze mfana wembube Iyamqoma kanjani mfana Awuchaze wembube indaba Intombi sizwe lena Intombi yakwamseleku kwelasongane Yayi sebehlule bonke bonkabami befuna ukuyishada. Wabachitha uzimazisa intombi yasongane intombi yakwamseleku beqhamuke emangweni Yayi sebehlule intombi bonke yombango befuna ukuyishada. Wabachitha uzimazisa intombi yasongane intombi yakwamseleku beqhamuke obengwane Yayi sebehlule bonke bokabami befuna ukuyishada. Babekhala bonke ngozimazisa intombi yasongane intombi yakwamseleku beqhamuke esigubudu Yayi sebehlule ezana makhubalo befuna ukuyishada. Awazi yini wena ntombazana bakutshelanga yini abakini ubuthongo makusuka baloboli Yena besabe bona laba abacula imbube.